Akabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi uJesu osenzele umusa ngokuthi asihlenge ezonweni zethu. Ngesikhathi esifanele wanikela ngoJesu ukuthi asifele thina zona. Empeleni masifunda izwi likaNkulunkulu uma ngabe sesikholwa indodana kaNkulunkulu uJesu, umoya kaNkulunkulu ongcwele uyasimbulela ukuthi kusukela ekuqaleni belokhu ekhona uJesu. Icebo lokuhlengwa elagcwaliseka ekufikeni kwakhe liyabonakala kusukela kwincwadi yokuqala yeBhayibheli kuze kube kweyokugcina. KwiTestamente Elidala uJesu ubeyisithunzi noma umfuziselo wezinto uNkulunkulu abesebenzisa ukuhlenga bonke abangcwele bakhe, okungukuthi befihlakele. Kodwa kwelisha iTestamenti ube esembuleka ebasobala ilona leli themba lasendulo elalifihlakele eselavela obala. Lenzele kodwa ngenhloso yokukhuthaza ngethemba lethu esinalo, ukukupha umqonjwana omncane ozoletha inkuthazo kuwe ukuthi ulifunde izwi likaNkulunkulu. uJesu ubelokhu ekhona kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Uma ngabe ufunda izwi likaNkulunkulu incwadi kaGenesisi, uJesu uyimvu yomhlatshelo ka-Abrahama. U-Eksodusi uyiwundlu lePhasika. ULevitikisi ungumpristi omkhulu. UNumeri uJesu uyinsika yefemini nensika yomlilo ebusuku. uDuteronomi uyidolobha elihle lokuphephela kwethu. uJoshua ungukubengezela kwengqephu enhle evela ewindini likaRahabi. uBahluleli ungamahluleli wethu. uRuth ungobuyiselayo ubudlelwane. Incwadi yokuqala neyesibili kaSamuweli ungumprofethi wethu othembekile. uMakhosi neziKronika ungumbusi wethu onqobile. uEzra uyisazi senkolo esithembekile. uNehemiya ungumakhi wakho konke okwadilikayo. u-Esteri unguModekhayi ohlezi esangweni ngokuthembeka. uJobe ungobuyiselayo konke okwasilahlekela. uMahubo ungumalusi wami angikweswela. uIzaga nakuMshumayeli ungukuhlakanipha kwethu. isihlabelelo seyihlabelelo sikaSolomoni ungumkhwenyana wethu omuhle. u-Isaya uJesu uyisisebenzi esahlushwa. uJeremiya nakwisililo ungumprofethi olilayo. uHezekiya uyizidalwa ezine ezinhle. Incwadi kaDaniyeli uyindoda yesine esithandweni somlilo. uHoseya ungothandiweyo wami othembekile njalo. Incwadi kaJoweli uJesu uyasibhabhadisa ngomoya oyingcwele. u-Amose uyasithwalela zonke izinkathazo zethu. u-Abhodiya ungumsindisi wethu. uJona ungumfokazi omuhle ohambisa izwi likaNkulunkulu ezizweni. uMikha isithunywa esingunyawonhle. uNahum ungosiphindiselayo. uHabakuki ungumlindi okhulekela imvuselelo njalo. uZefaniya inkosi enamandla okusindisa. uHagayi ungobuyisela isiko lethu elaselahlekelayo. uZakhariya ungumthombo wethu. uMalaki indodana yokulunga ephethe ukuphila ezimpikweni zayo. uMatewu ogcotshiweyo uKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. uMakhi ungophilayo owenza izimangaliso. uLuka indodana yomuntu. uJohani uyisango esimelwe sonke ukungena ngalo. Izenzo ukukhanya okwabona uSawuli endleleni eya eDamaseko. Incwadi yabaseRoma ungosilungisisayo. Incwadi yokuqala yabaseKorinte ungukuvuka kwethu. Incwadi yesibili yabaseKorinte ungothwala izono zethu. kwabaseGalathiya uyasikhulula emthethweni
owanikezelwa ngoMose. Kubase-Efesi uyingcebo yethu. UFiliphi unakekela zonke izidingo zethu. Incwadi yabaseKolose ungukuthembeka kukaNkulunkulu okumi isibindi. Incwadi yokuqala nesibili yabaseThesalonika uyinkosi yethu ezayo masinyane. Incwadi yokuqala nesibili kaTimothewu ungumlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. UThithu uyithemba lethu lesibusiso. UFilimoni ungumhlobo ohlala eduze nami okudlula umfowethu. UMahebheri uyigazi lesivumelwano esisha esiphakade. uJakobe uyinkosi elapha bonke abagulayo. Incwadi yokuqala nesibili kaPetru ungumalusi oyinhloko. Kwincwadi yokuqala nesibili nesithathu kaJohane uJesu onothando nesineke. Incwadi kaJuda ungumbusi ozayo nabangcwele abayinkulungwane eziyishumi. Incwadi yesambulo phakamisana amehlo enu bazalwane, ngoba insindiso yenu isisondele. Bekani uyeza namafu, uyinkosi yamakhosi, ungumbusi wababusi. Igama lakhe uJesu Kristu waseNazaretha, okhona nowayekhona, isiqalo nesiphelo, owayekhona, owayekade efile, usephila kuze kube phakade. Izihluthilelo zeHades nezokufa zisesandleni sakhe. Inkosi yokuthula, inkosi yokulunga, ezobusa phakade, obusayo kuze kube phakade, owakho umbuso omile ingunaphakade. Insindiso yenu isifikile. Haleluya, haleluya, amen.